Siyabingelela Ningizimu Afrika. Namhlanje sila endaweni yasemcijeni kunobaba esibizelwe yena okuthiwa ke njalo ekseni eintatha nantambama utholakala emfuleni emanzini enza leya mkhuba engaqondakali. Manje sithe asilandele udaba lakhe siyothola ukuthi kwenzekalani ngalo baba lona. Ngokusho kwamalunga omphakathi athi lo baba useqede amaviki amabili enza lemgilingwane. Ake sihambene ke sisondele kuyo baba sizokwazi ukuthi sithole ukuthi baba yini lento oyenza ngoba ubaba omdala lona. Sambe ke mfowethu. Lapha kuse Bergville endaweni yaseZwelisha. Sizocela ukuthi ubaba lona noma ngathi sizomphazamisa siqale ke siyokhuluma naye siza ukuthi uzovuma yini ukukhuluma namakhamera. Hayi ngicela uvale futhi siqale sixoxe naye ubaba. Babukeli ngenhlanhla enkulu sesikwazile ukuthi siyokhuluma naye ubaba wathi ucela simuphe nje imizuzwana embalwa kukhona esakwenza uzokwazi ukuthi asiphe ithuba sikwazi ukuthola ukuthi baba yini lento oyenzayo asiyazi thina lento la okhahlamba kodwa ke ngazathi usiyaqeda sizothi kumlinda ke sithole kuye ukuthi wenzani mayenza kanje. Yeheni madoda angiyazi mina lento kahle nje eBergville bafethu kuningi kule ndawo yaseBergville. Sesingaza baba sesingasondela baba. Yebo sawa sengaza onango etha kunankinga baba sengwayo. hayi yimi lona niyaphila kodwa baba? Awu ngiyaphila kakhulu umsakazi wami nomsebenzisi wakho noma ngithi nje umlekeleli wakho. Ngiyaphila kakhulu. Umphakathi usibizileke la emcijeni ukuthi sizolandelela ukuthi yini lento eyenziwa bathi ngathi kunenkinga lapha sisondele sizobona wena kanti inkinga wena. Hayi mhlambe emehlweni abo kubonakala ngeyinkinga ngokwenza kwami cha akusiyo inkinga futhi ayikho mhlambe ibone bebenga understand ukuthi kwenzakalani. Oh yeah baba umkhuba muni lo wokujima ngiyezwa kuthiwa njalo nje utholakala la eKwazini le ndawo siyazi ukuthi hayi kuno fele ngasho why ula ilana ngoba ukujima kwami uma ngisondele eduze kwamanzi ilapho ngizothola khona imimoya nomfutho ukuthi ngenze lento amandla nokuthi ngibe ngedwa kungabi bikho la ngiphazamiseka khona ngoba lento ifuna ngazathi ngingabhekana nayo ngize ngiqede. Manje lo mkhikarashuzo owushaya kangaka esiubonayo lathi uyasimangaza sazi ukuthi eBergville khona ingoma. Ubaba usengwayo uyithathelaphi ikung fu? Ikung fu ngeke ngayisebenzisa esikhathini esiphambili ngabuye ngayeka. Hayi kuyazwakala okuningi okushoyo ubaba Sengwayo nomphakathi ngicabanga ukuthi uzothi mase soyibukile le video ubone ukuthi hayi cha ubaba Sengwayo akaphambene ngoba besebetshela ukuthi mhlambe lo yababa okujima lapha eKwazini unenkingi impela ngapha emqondweni. Manje sithanda ukwazi ke sesidlula nje kulolo daba une experience yokushaya kung fu ufunde phi awusichazele nje lolo daba. Ngifunde mina ukuzalwa kwami ngizalelwe endaweni yaseMnambithi eBlue Bank ilapho ngikwazile ukuthi ngifunde khona ikung fu emva kweminyaka kodwa ke ngase ngixaxamba ngaze eBergville angangabe ngisaba nayo ke chance ukuthi ngiqhubeke njoba sengithi angivuseleleke namhlanje ke ukwenzela ukuthi ngihlale ngivivile ngoba awusenaso isibhamu. Ngoba isibhamu angisenaso. Futhi manje isibhamu uwe. Hawu
usho liphinde impela isibhamu yimi uqobo imina angishayi ngiyadudula wemsakazi ngoba uyabona nangifika ngithi hayi hayi ngiyabona ukusuka uthatha isinqumo cabanga ukuthi wawusemncane so ukuthi ufuna ukushaya ukaraji sasuka kanjani sasuka ngokuthi kunomunye umfana owaseke wangicasula ngoba ngezwe mina isithende sidlula kabili kathathu la ekhanda inyawo lingakahlali phansi ngaya kuma ngithukuthele kakhulu ukuthi cha nami ngiyafuna ukwenza le yanto eyenziwa lo muntu ngoba ngangifuna ukuthi ngibuyisele kuthiwa nabelungu bathi ukupheya umfana wakweta lapha hayi wangeta lapha impela umfana kwaxega amazinyo kwayinqaba msakazi iyo into eyenza ukuthi ngijoyini ukuthi hayi during ngama weekend fanele ngiyoshona khona le eBuffalo ngifike ngijime phakathi neviki ngikhethe insuku ngijime khona ngapha la ngihlala ngakhona eBlue Bank wakhona kodwa ukuthi mhlambe ko ngene enkundleni nganye ke mhlambe khona lawo wangena khona wathi kuyobakhika so ujimile ukwenza lokho kuthiwa isparring ke phecelezi ngangena kayi-1 eringini ngibhekene nekula kuthiwa India ngibhekene neNdiya msakazi eThekwini yebo sasibhekene neNdiya eThekwini kangangokuthi vele ngase nami senginobuchule obuthile ukuthi umuntu mayeza kanje kumele umvimbe kanjani hayi ngalinqoba kwakuthi ke sengiyahamba ke kwalapho ke angisakhona ukuhlangana nalomuntu osiphathayo kwakuthiwa abani uSensai loya owakufaka kakhulu indawo yokuhlala kwaMansense wakhona ukuthi ubuyisele kuye angiphindanga ngamthola zange sadibana nje qobo naye wawumfisa ngangimfisa ngempela ngangimfisa kodwa sagcina singasadibananga qobo kuze kube namhlanje madoda mhlawumbe ubukele laphana baba makuthi ubukele wena washaya i-catch ithi salindele ilungele ukuthi i-challenge ngayi accepta ningene enkundleni asazi baba noma saphila noma kunjani owasemnambithi ubaba owasemnambithi igama lakho sakhumbula endaweni yaseBuffalo awusalazi igama lakhe ulungelo watakaza i-catch asazi noma ubukele siyathemba ukuthi kodwa mhlambe niyogcina nihlangene uma ukuthi usaphila ulungelo amen hayi asibuyele udabeni into eseyenza ukuthi ngibuyele manje kuyo iKung Fu ingoba uyabona uma ngithi ngiyabheka ngale kwe-30 iMartian March angazi kuzokwenzakalana sengithi mina angivive ngizame indlela yokuzivikela ngoba angisenazo izibhamu amasota aseGqom phela asithatha manje anikoqa enza nje mbukelo semakhaya ungazi ukuthi yini iGqom amasotsha azinze la eBergville lokazinza nje ngekhathi zodlame eBergville ahlaliswa estation samaphoyisa esikhona abhizi nje kakhulu nomphakathi iwona amekabi namhlanje nje hayi iqolo adila kakhulu nalo yiwo lawo ubabusengwayo akhuluma ngawo iGqom so babusengwayo ukujima kwakho kungaka ingoba mhlawumbe ubona ukuthi khona ozokusukela yini ujimela ukuyapi ngizama ukuzilolonga ukuthi ngihlale ngiright njengoba ubona okwamanje engingachaza nje ube phambili kakhulu inkosi yamagcokama iyangibiza lapha ya eGoli nge4 nge4 zikaJuly ukuba ngiyoyibungaza lapho ikhona ngokwazi umsakazi ukuthi ngapheshukelwa umfazi wahamba nenkomo zami ezu8 wayotholakala kwaMashu kwa A lapha ngasesitolo kuthiwa ikwaMazambane siyadabuka ukuzwa lezo ndaba ejulayo phephisa babusengwayo ukubitoza into yakhona emhlabeni thobeka duduzeka manje uthi uSicebi uthe sondela sizwile ngalomcimbi wakhe enkundleni zokuxhumana eCarnival City ngomhla ka4
yeah amathikithi nakhona nje kuthiwa ayahamba ubuthaphuthaphu. yeah Uthe sondela wona ngoba uyicash ngenxa yokuthi uyagowa usho njalo. yebo ngokuthi ngiyenza lo mgogo lona wathi angisondele yena uzokwazi ukuthi nayifika aseculele lezi ngoma ezikwazi ukupholisa ngeze ukuhlale ngiloke ngibitoza ngoba phela angithi uyabona uma ngabe unganjoyi uzobitoza lezi zinto zifunani umsakazi zihambe uthubitoza ubunjoy uthubitoza ubunjoy bitoza uyanjoy uyabitoza uyanjoy lokho kuzohlisa lokhu kwenzekalani wehlisa lokhu kuphakama ukubitoza uyohlala ubitoza njalo ngcono ungehlisa ngapha uphakamise ukujoya ngoba ukujoya kumnandi umsakazi. Hayi ngizwa kahle babuse ngayo angazi noma khona ene lokuvala noma okusalayo usukuhlanganise konke uzobushaya bani ngale kung fu wena awufuni ukusihlalela lapho ukuthi ubani lo ozobe se thola ukung fu wekhetch. Angithi uyabona umsakazi njengoba ngeke ngayilinganisa ukuthi ingale kwe30 March ukuthi kuyokwenzakalani asazi manje sengithi angivive ukwenzela ukuthi nalaba abamaSomalia uyabona laba bathengisa ingubo lezi ezokulala ehlala lapha ekhoneni othola ukuthi lezo ngubo ziphenduka ziyoba isigaqa lenzansi kangangokuthi noma kuthiwa ulele bangazathi nilele nobabili kanti uwedwa ngifuna ukuthi ke umsakazi ngaleyo ndlela ngenze njani ethi noma eza umsomalia ethi uzongibhukada ngale ngubo ngimuzwe noma sethi uyanyonyo ngimuzwe mayiqala ethi bese ngithi hayi kanjalo ngiyakuzwa yibo bodwa ubabhekile abaseSomalia cha ngingakaqedi nje sengibheka nokuthi mhlambe noma ngabe yiZimbabwe lithi linginyonyobela ngobhavu ngizame ukuthi angithi uyabona noma lithi lizama ukunginyonyobela ngalezi insimbi lezi sokukhanda amabhadi la Marine Force ngiyabona ngikwazi ukuthi ngimuzwe maye sethi uyafika ethi uyashaya ngithi angithi uyabona imfutho zakho ziqale kangani ayolahleka le hayi babukele emakhaya niyaluzwa ke nani udaba likababusengwayo ukuthi kungani eziqeqesha uzicijiyelani kuyazwakala kakhulu siyakubonga lokho babusengwayo okuchaza emphakathini ngoba phela umphakathi ubona nje uphumile uthukile uyazibuza yenzani le ndoda umsakazi wenziwani manje lokhu engikwenzayo manje ngenzela ukuthi yabona uma ukwenzani ke lokho baba bathi bathi meditator umeditator lona uma ngithi awufuneki umsindo uvala ikamera masuqedile